shall we escape if we neglect so great salvation? Yeah. How shall we escape? What Romans, imvelo is still groaning. Iyabubula. Ifuna ukubona amadodana namadodakazi eqiniso kaNkulunkulu. Ayiwababoni, ibona abantu abagorgeous. Umuntu afaka ifoundation kanti lento iyamgugisa. Uzenza into angayiyona. Umuntu acathi muhle. Meselana umfana lethi, "Hawu, lo magrisa ngimthathaphi ngoba bengibona umuntu emuhle." Kukhona indlela ebukeke inhle emehlweni omuntu, isiphetho sayo ukufa. Baba, ngikhulumile Soweto. Bayoyiphila impilo Jesus. yabo yonwabo. Jesus. Kodwa ufuna babe ngcwele.